Sembonga uNkulunkulu osenzela umusa omkhulu ukuthi namhlanje sizithole sila ebukhoneni benkosi. In the presence of God there is fullness of joy. In the presence of God the weary get revived. It is in the presence of God where the broken heart is amended. Hallelujah. So we are grateful for what the Lord is doing in our time and in our season. I'm not going to waste any time, ladies and gentlemen. Let us go straight to the word of God. Khona into umoya ongcwele ayenzayo kule ndawo. Khona into umoya ongcwele ayenzayo kule ndawo. Hallelujah. Hallelujah. We are reading the book of 2 Corinthians chapter 13. So funda the last verse. Ngiyacela unhlonipha nonke bathandekayo ngibingelela umamfundisi wala ekhaya, obaba, omama, abantwana abancane, abazalwane bonke niyabingelela. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngicela sihlonipheni njengophakama sibinge inyawo abese siyafunda uverse number 14. Ofundeka kanje: May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Should in a way you are included kulento eshiwoyo. Nawe, as you are seated in this church namhlanje, you are included with grace of God. Now you are included to the love of God. Now you are included in the fellowship of the Holy Spirit. Kuthathu kuphela nje esizokubheka namhlanje, noma ngeke sihlale kokubili, ngifuna sihlale kwi fellowship of the Holy Spirit. Sizohlala nje kwi fellowship of the Holy Spirit tonight, abese ke siyathandaza egameni likaJesu. Ngicela ungamabomu nje ukufunda futhi the book of Acts chapter 7 verse 54. Kwathi bekuzwa lokho ukufa kaStefano, kwathi bekuzwa lokho bahlabeka ezinhlizweni, bamkhudela amazinyo, kepha yena egcwele umoya ongcwele waqolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wathi, bheka, ngibona izulu livuliwe nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Base bekhamuluka ngezwi elikhulu, bavala izindlebe zabo, batheleka kuye kanye kanye, bamkhiphela ngaphandle komuzi, bamkhanda ngamatshe. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa ogama layo linguSaul, owashintsha lethu waba nguPaul.
uStefan bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, Nkosi Jesu, yamukela umoya wami. Wayeseguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Nkosi, ungababaleli lesisono. Eseshilo lokho walala ubuthongo. Cela sithandazele mamfundisi. Singahlala phansi bathandekayo. Ngiyabingelela abazalwane once again ngegama lika Jesu. Amen. Namhlanje sizokhuluma nje bathandekayo lokho beko umoya ongcwele enhlizweni yami okuyidlayo inhliziyo yami kulezi insuku. Abese siyathandaza siyahlukana usuku lokuqala lula namhlanje sihlangene kule mvuselelo. Amen. The key verse verse 55 la kwizenzo elithi kepha yena egcwele umoya ongcwele. Kwenzeka konke lokunye uqolozela ezulwini, izulu liyavuleka, ubona uJesu emi ngokwesokunene sikaNkulunkulu, uyamemeza ngezwi elikhulu, ulala ubuthongo bamshanga amatshe, bayambulala lithi iBhayibheli walala ubuthongo. Konke lokhu nje kwenzeka kanti ngenhlanhla sekufike eqala umoya ongcwele. Sanibonani bandla lenkosi. Sanibonani bandla lenkosi ebusuku. Kanti kwenzeka konke lokhu ngenhlanhla segcwele umoya ongcwele. Amen. Cishe ngizobuya kule text sithandaze ngayo. Looking at verse number 14, lithi iBhayibheli, umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nani nonke. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Sengishilo ke bathandekayo ukuthi uma kuthiwa be with you all, you were not excluded. Sengathi ngamusho amen bathandekayo. Ngeke ngishumele kangcono uma ibandla lithi amen. Manje kwanti uma bengamusho amen abazalwane ngijwayele ukuthi ngidonse ngidreke ngizama ukufuna lo amen lo ngize nguthole. Manje ngicela abazalwane, ngiyazi ukuthi uday 1 namhlanje kodwa asawudonsi kakhulu amen, asudonse la iduzane nje sikhombisa ukuthi singabantu bakamoya. Amen bathandekayo. Kukhona izinto ezintathu ezibalekile ongafanele umzalwane aphile impilo yobuKristu ngaphandle kwazo noma engazinaki, ngoba izona umgogodla wokuhamba kwethu enkosini. Amen. Yize zumgogodla eziyiphila nezi foundation of our faith. Uma sike sazigeja zona
uyabonakala umzalwane ezama ukuthi uyazama ukuhamba lo mzalwane kodwa kukhona izinto ezibalekile ezishodayo empilweni yakhe. Awu amen. Hallelujah. Kukhona indawo ezi-accesswa kuphela abazalwane abaphila kule bracket. Uma ke baphuma kule bracket impilo yabo yokukholwa ibanzima kakhulu. Bayastrugglisha in everything that they are doing. Kanti bashoda ngalezinto ezimentionwa iBhayibheli namhlanje ebusuku bangcwele abese siyathandaza. Lithi iBhayibheli ke, may the grace of our Lord Jesus be with you. Ngiyashumayela ebusuku. Ngiyashumayela ebusuku. Uthi uPauli mebhala incwadi zakhe ngaseqineni cishe kuba yisignature yakhe lena ifakayo bathandekayo noma ekhuluma ngendlela ezahlukahlukene kwezinye indawo ukhuluma kakhulu ngefellowship of the Holy Spirit. Kodwa la kwabaseKorinte simbona eveza izinto ezintathu edingwa umzalwane like udinga like nobody's business. Angeke usurvive ungenazo. Uthi umzalwane nje udinga into eyodwa, the grace of God. Awubafowethu sondelani Shumayela. Uthi uma ukholwa udinga lento ebizwa ngokuthi igrace kaNkulunkulu. Uthi udinga lento ebizwa ngokuthi uthando lukaNkulunkulu. Ekugcineni uthi udinga lento ebizwa ngokuthi it's a fellowship with the Holy Spirit. Kwangathi ngiyamuzwa uPaul wasendulo ethi uma uyibambe kulezinto ezintathu go guarantee uhambile. Angeke usathintwa ilutho, angeke unyakaziswe ilutho, angeke ube intimidated by anything. Uma umzalwane uhamba nento ebizwa ngokuthi umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Webazalwane namhlanje sizokhumbuzana nje ntambama siqala imvuselelo ukuthi hayi usibona sinje kungenxa yomusa wakhe. Ukubanga akusiumusa ngabe asikho la sikhona. Ukuba kusiumusa kaNkulunkulu ngabe amabhubesi asigwinya. Ukuba kusiumusa kaNkulunkulu mhla uvuka ivunguvungu uvuka umoya empilweni zethu kuvuka amaza agubhayo ngabe kwadlula nathi kodwa kwanqaba umusa. Usibona siphila nje uThixo akavumanga ngempilo yethu kwaba ngumusa. Ngisindisiwe awusimsebenzi yami kodwa kungumusa wakhe. Sibonga iCalvary. Abazalwane baseHoly City sibonga iCalvary, sibonga iGolgotha, sibonga umsebenzi womusa. Sasingafanele kodwa wafika umusa wasitawula. Uma unganakile kahle singabantu bomusa. Namhlanje
manje ngizokukhumbuza ukuthi hayi khona thina singabantu bomusa asazi lutho sazi umusa asithembe lutho asinawo amanzi asinayo ioil kodwa sithembe into enye. May the grace of our Lord Jesus. Uma sivuka ekseni simkhomba asikhombi lutho sikhombi grace. Abazalwane nikhona yini? Wathi omunye ukulala is a choice. Kodwa uvuka ekseni is a grace. Umsebenzi ophelele. Abafowethu nikhona yini? Sibonga umusa owahamba wayocosha nawe. Ungafanelwe waqosha. Awu haleluya. Ehene umusa kaNkulunkulu une tendency yokuguduza uhambe uze ufike nakuwe. Lapho fanele ufike khona unenza iphuthu uyafika. Sinje umusa. Amen bathandekayo. Sinje umusa. Ukuyibonga umusa. Angeke uyibonge nangesalary yakho, umusa. Angeke uyibonge nangokuhlakanipha kwakho, umusa. Sibonga umusa kaNkulunkulu. Umusa wenkosi yethu Jesu. Webazalwane siyibandla lomusa. Umusa uyaguduza uze uyithole into oyifunayo. Umusa kaNkulunkulu uyisandla sikaNkulunkulu esikhethayo. Umusa uyakwazi ukukhomba lo ashiye lo. Umusa uyakwazi ukuphakamisa lo ayeke lo. Awe bafowethu thina siyi product yomusa. Uma usibona sinje umusa. Akubanga ngemsebenzi yethu. Kodwa siyibandla lomusa. Umusa unayo itendency yokuthi ukulande usugive uphile. Ulande umusa usulahle ithawula. Ulande umusa usuthi ngeke salunga. Umusa uthanda kakhulu abantu abayidisqualifyile. Uyabona abantu asebeyikhiphile. Abantu asebeyiqhelelanisile. Abesiyabasondeza. Uthi ngawakha amandla was disqualify wena. Kodwa ngomusa wami uyafaneleka. Umusa wenza abangafanelekile bafaneleke. Umusa wenza abangafanelekile bafaneleke.
Sengithandazela umusa ukuthi ufike phezulu kwempilo yakho. Awu amen. Uyabona umusa kaNkuluNkulu ngelinye ilanga wake wavakashela indoda igama layo bayibiza ngoMefiboshethi. Oh my brother. Oh hallelujah. uMefiboshethi wehlelwa isigameko esibuhlungu. Wawa ebelethiwe. Wawa waba crippled. Waba lunyonga. Uyabona? Therefore wa qualify ukuba i-outcast kwa-Israel. Onke ama-outcast, abantu ababelunyonga, abantu ababenochoko nezifo, iliprosi, izifo engalapheki, batholelwa indawo yabo iyayibizwa ngeLodibar. Awusanibonani Holy City? Awusanibonani bazalwane? Bonke ababene challenge babethathwa bebekwe eLodibar. Bonke ababene challenge babelahlelwa khona. Thwa nina nizohlala la. Naye wayehlala eLodibar. Kwafika isikhathi eseLodibar kanti kuzobusa uDavide. Kodwa bazalwane cela nisondeleni bafowethu. Kuzobusa uDavide, uzoba inkosi kade umngani noSaul. Noma kade umngani noJonathan. Manje ke lo mfana omncane wayephuma esizalweni sika Jonathan kanti ozongena emandleni uDavide, indoda yomusa. uDavide waye-understand umusa. Siyamuzwa kuma-Psalm 23 ethi impela okuhle nomusa kuyangilandela. Ayikho into enhle njengomzalwane ukuthi ulandele okuhle nomusa. Awu amen. Ayikho into enhle njengokuthi ulandelwe okuhle nomusa. Manje lo mzalwane ke yonke into yayimphikisa. Impilo the clock was against him. Impilo yayimphikisa ithi ulunyongo. Une situation esiyaziyo. Namhlanje ngifuna uzokhuluma nabazalwane abanesimo esaziwa abantu. Abafowethu ngicela nisondele eduze kwami. Namhlanje ngifuna uzokhuluma nabantu abanesimo esaziwa abantu. Ukuthi umusa awunandaba nesimo esaziwayo. Hallelujah. Isimo sikaMefiboshethi sasiphikisana naye. Number 2, indawo
owayehlezi kuyona yamdisqualify. Uma kuvuka uDavide inkosi yathi ihlala, yathi qeda nje ukuhlala esihlalweni sayo, yathi ukhona kodwa engamenzela umusa endlini kaSawuli ngenxa kaJonathan. Abafowethu, ukhona kodwa noma oyedwa nje osele endlini kaSawuli ngifuna ukumenzela umusa ngenxa kaJonathan. Lithi iBhayibheli ababemazi uMefiboshethi bayidonsa iCV yakhe. Awusanibona noHoly City, ngiyashumayela manje ufuna ukuhlala phansi. Ababemazi uMefiboshethi badonsa iCV yakhe fast, bagijima baya kuDavide. Bathi Nkosi ukhona, ufuna osele. Wathi uDavide yes. Wathi kuphi? Endlini kaSawuli. Bathi wathi uDavide yes. Bathi ufuna umenzela umusa ngenxa kaJonathan. Wathi uDavide yebo. Bathi ukhona. Basebethi khomba. Kodwa sinendaba ezimhlungu esifuna ukutshela zona Nkosi Davide. Ulunyonga ngezinye indlela akaqualify ukuze palace, akaqualify uzohlala nenkosi. Ulunyonga unqamkinyawo akakwazi kwakuhamba. Awusanibonani bazalwane? Wathi uDavide ngiyayizwa iCV yenu ikuphi sekuphelile yiloko kuphela. Bathi no Nkosi, okunye okuwesi kakhulu akekho la okunabantu abanormal khona. Uselodi ba. Wathi umusa sekuphelile yini engingakusho ngaye? Oh hallelujah. Ngiyezwa ukuthi bakubiza ngamagama. Uyabuza namhlanje umusa sekuphelile yini? Konke negative engakusho sekuphelile yini? Konke okudisqualify lo muntu ngabe sekuphelile yini? Sayizwa inkosi ithi yebo, according to humanity lo muntu is disqualified, but according to the grace of God nayo uyaqualifya ukuzohlala etafuleni nenkosi. Ngicela ukushumayela Holy City, ngithi thina sasinjengoMefiboshethi, sasingaqualify by nature, sasingaqualify ngenxa yesono sethu, sasingaqualify ngenxa yobubi bethu, kodwa sibonga inceba uNkulunkulu ecebile ngesihawu sakhe, wasihawukela ngoKristu sathola umusa singawudeserve, wafika nakithi. Abafowethu, ngithanda abantu ababuya emakhaya, hayi basedolobheni. Abantu ababuya emakhaya bathi emakhaya kusezilalini. Sibonga umusa owathi ukhona ugcwele nasemadolobheni, kodwa wahamba waya ezilalini, wahamba waya kwaNdlwana. Athi amaZulu kukwaNdlwana. Wagijima umusa waya emakhaya, wafika kaNdlwana. Yabona la ngekho khona ugesi, la ongekho khona ilight, la abantu bakhona abangafundile iningi labo. Wafika umusa, wafike wakubamba ngezidlozana.
uhamba ngamawashi. Wakudonsa umusa kuze kube manje ukubambe ngendlozana. If you fail sometimes to do his will, umusa ukubamba ngendlozana. Uzokubeka endaweni yamakhosi. Kanti uhlezi emabhentshini phansi uyitholwa ezweni lakamoya usuhlezi ema-couch usukhomba ngaphakathi ulima ndaya saya kuthi angimemezele njengomuntu wasezulwini ngithi kule ndawo ugcwele umusa kaNkulunkulu ngithi kulehle ugcwele umusa kaNkulunkulu. The very same grace uphekwe impilo yakho namhlanje uzokubamba ngendlozana uzohudula ukuhlalise namakhosi. Sethemba umusa kaNkulunkulu, sihamba ngomusa kaNkulunkulu, sibandla lomusa, siphila ngomusa. Webazalwane siphila ngomusa. Webazalwane si-product yomusa. Namhlanje awufaka full stop ume ubheke emuva ubheke la uphuma khona. Faka full stop ubheke emuva uzobona wenkosi ngangenzeni ukuthi umthande kangaka. WeNkulunkulu ngangenzeni ukuthi umthande kangaka. Kwesinye isikhathi umusa kudingeka ukuthi ubheke uqalaze ungawubheki uqalaze kontanga yakho. People of your age, kumele uqalaze umusa ucompare. I can't believe I'm 50 years. When you look at people who are 50 years old, ngathi omkhulu abadala sedinga ukuthi ubanikeze ubhoko behambe ngabo, abanye bahamba ngeimbhoko. When you are still standing, yini lekumisile umusa kaNkulunkulu? Umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu kufaka endaweni ongayideserve. Wamdonsa uMefiboshethi wayomhlalisa etafuleni. Lalelani bazalwane, wangaqeda ubunyonga kodwa wakhava ubunyonga. Wangaqeda ukuthi ukriphule kodwa kwathathwa indwangu wambozwa ngayo wabonakala enormal. Hleze etafuleni noDavide. Manje Davide uthi leya lento uzoyenza kanjani? Ithe inkosi kambe imfuyo yakhe uzoyenza njani? Angizwanga kahle. Umusa ukwenza uhlale namakhosi, uhlale endaweni ephakeme, uyaphakamisana. Umusa uthi uyathintithana, uthintitha into engelutho. May the grace of God be with you. Ufisa nje wonke umuntu understand ukuthi umusa kaNkulunkulu uhlezi ngempela. Umusa kaNkulunkulu practical. Hlala emseni wena, ungasuka emseni. Umusa kaNkulunkulu awunqeni
ukwenzela ifavor ungenayo ngisho imali umane umusa ukwenze uphase ngokuqeda esikoleni ngo-distinction kanti la oyakhona kufuneka ophase nje ngo-distinction ku-matric i-course yakhona iyabiza vele abazali bakho angeke bequalify angeke be-afford ngisho bengahlangana no cousin bonke kuhlangana umndeni uphelele angeke be-afford ukunikeza imali yokufundela lento oyifunayo uNkulunkulu akwenzela umusa uma uphase kahle umatric akwenzela umusa ungizwe kahle akwenzela umusa uphase kahle umatric uma ufuna amabhasari kanti ufuna ukuba yipilot iphupho lakho nje wawufuna undize emoyeni wena yabona iphupho lakho wawufuna ubodokotela yonke into iphike kodwa uvuma umusa ithandazela ukuthi noma yonke into ingaphika kule season kodwa awuvunyelwe umusa empilweni yakho uyabona impilo lesiphilayo kuyenzeka iminyango uyafika eminyangweni othi uyanqonqoza amanye amakhampani ufuna ukusebenza kuwo ufike uthi ulethe CV kuphike isecurity anabazalwane shouldn't right lento yaziwa mina kuphela kusho security lithi awaletha amasivila uthi no security I want to see the manager aya akabona uthi no ngifuna ukukhuluma ke at least ngingaphezulu kwala kunawe ethi akekho ngaphezulu kwami la phela yabona bekho abantu abaloyal njengama security mongamtshela wathi lalela nduna ungangeni umuntu ngisho ngafika bani ngeke ngene ngisho nawe wena umtshelile wathi ngangeni umuntu la angeni umuntu uthi umthetho uthi awungena umubi umthetho ubhalwebi hayi umthetho uthi angena awu amen kuneminyango ekuphikisayo uyabona kunama post othi uyawafuna emsebenzini anqaba usa apply nje ubonke ngeke ngithole mhlawumbe abanye benzela nje ukuthi beadvertise ama post kodwa sebemtholile umuntu wabo angazi bafashile mina amen uyayazi post othi uyapplyela uthothi iyodwa kuthiwa kufuneka umuntu oyedwa usidisqualify wena kuthiwa kufuneka umuntu nokuthi uma ubona ukuthi wey ngalesikhathi ngenza le course ngayeka manje siyafuneka uthothi everything is against you kodwa umusa phela uyakwazi ukuvuma umusa babazalwane mina empilweni yami nje personally ngiyubonile umusa kaNkulunkulu grace of God I am the witness ukuthi umusa kaNkulunkulu uyaphila uthi lo mzalwane nothando likaNkulunkulu udinga umusa udinga uthando yabona kube benginesikhathi bengizonikhombisa uthando likaNkulunkulu kwindodana yolahleko lithi yafika ithi izofuna kwayo kubabwayo kusenesikhathi yathi funa nje kuse-early ngifuna ukuyihlafaza yabona ngifuna baba ya indodana yolahleko phela yafika yathi ntate ke batla go ya
kwamunati mpulaye go mnate go phela lefatsheng le ke batla go tjha bophelo and indodana olahleka ungalenzi iphutha hey le ndodana yayidla impilo oh yajiva ure yo akekho umzalwane eBhayibhelini wajiva njengaloya ufunda phela uLuke 14 babudiyana akekho umfana owacha ukuthi phela uyabona kungama details ukuthi yahamba yayezweni elikude number 1 nje ukuzibona ngempela ukuthi uyayifuna ukwejuquza yahamba yayezweni elikude in a far country bafethu in a simple terms yabona nje wasiphila eSouth Africa nje yahamba yeholiday eDubai kuthiwa yaya in a far country nelifunda iBhayibheli bazalwane nelifunda iBhayibheli kahle ungajahile ukushumayela uyabona iBhayibheli ufuna ukulifunde nje ucabanga ukuthi metho waya in a far country. I wonder how far was that country. Yenzani ithi yasaphaza imali yayo ebumlandini unfortunately sebenzisa leli gama iBhayibheli ke lithi phahla yabona thina siyasaba sisabe imithi ukuthi umfundisi uzothi neyifebe kanjani uyabona kodwa kusho iBhayibheli uyabona lithi hamba yasakaza imali yabo nazo abanga ngifuna ukucabanga ubumnandi obabukule ndodana olahleka yayiphila impilo yabona kube kuthokile isikhathi samanje mhlambe yayidrive ama Ferrari yabona kwaku I blew it yaphila leyo mpilo ethi umuntu I had 50 million uthi uyambuka 50 million nawe u50 akuhlangani wena no 50 million le ndodana yolahleko yabuya isithi kubawayo I blew it uthando likababawayo lithi iBhayibheli layibona iseza kude anishumayisa kabuhlungu nini lithi ubaba wayo ayizalayo I blew it ehambe wasapha isibuya iyodwa kwasho ukuthi ishethi ehamba ilifakile ibuya nalo konke zonke impahla yayo isele kodwa nje kusele mhlawumbe ishethi noma iskipa ehamba ubaba wayo lithi iBhayibheli wayibona esekude wathi noma le ndodana ngabe I blew it kodwa eyami ilento yenzeka uNkulunkulu bathandekayo mesilanda kude wasibona seza kude wathi as long mebuye ekhaya as long uma kubuya mntwana buya ubuyele ekhaya lithi iBhayibheli uma ubaba ebona ukuthi indodana yakhe le iseza kude wahamba wayencekweni isenza kude ingafiki wathi sheshisani manje hlabani ithole elikhulu phalisiweyo kunawo onke amathole enginawo hlabani konke engiyibona yezayo konke engiyibona qhamukayo ngathi loya indoda uthando lukaNkulunkulu lunjalo empilweni zethu after all the flaws after all the failures after all the disappointment kodwa uthando usasithanda kangaka babongi niyazi yini eyaxabanisa uJoseph nabafowabo niyazi yini msalwane niyazi yini eyaxabanisa uJoseph naye wayezalana nabafowabo same blood wayilast born lokho akusho lutho ukuthi wayilast born yayikhona ifirst born oRuben yabona lithi iBhayibheli nje konakala ukuthi wayethandwa uyise ingxabano inzondo yaqalwa uthando angize ngapha njengoba uSathane ezonda kangaka
uthando uNkulunkulu analo. Mina nje kusho mina msimayo. Ngiyacabanga nje uSathane ukabuyele uNkulunkulu ethi uNkulunkulu I messed up. Ngiyayibona imese ngayenza, ngicela ungixolele. Manje inkinga sewabeka uphawu lokuthi angekaphinda phenduka. Kanti thina uma sibuyela kuyena sithi Baba sonile kulizulu naphambi kwakho, angisafanelwe ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe omunye wabaqashwa bakho. uNkulunkulu kithi umehluko uthi kithi welcome, accepted, forgiven, anointed, used by God, empowered by God. Kodwa kuSathane uthi rejected. Kuyena rejected, ithina accepted. uNkulunkulu labantu nje phela uSathane unokuyiplead case yakhe. Athi mina uNkulunkulu ngaphakama nje kuphela. Awumbuke lo. Mina ngaphakama, uSathane waxoshwa ezulwini impamo. Wayibone sephakeme. Athi buka lo wenzani? Wenza 1 2 3. Uyabulala lo. Wenza ukuthi lo. uNkulunkulu accepted. Wena Sathane noma kunjalo rejected. And the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen. And the fellowship of the Holy Spirit. Ayikho into esiyithandazelayo makholo kulezi insuku. Sithandazele ubudlelwano nomoya ongcwele. Sithandazela lento ekuthiwa fellowship with the Holy Spirit. Mhlawumbe angivale bathandekayo. Angivale nganza wethu u9 manje. Ngifuna sibuye kusasa. Sizokhonza inkosi. Uma umzalwane usindisiwe, qikelela ukuthi ubudlelwano bakho buhle nomoya ongcwele. Ungalwi nomoya ongcwele. Ungaphilisani nomoya ongcwele. May the fellowship of the Holy Spirit be with you. Ngifundisa ngomoya ongcwele la ebandleni. Lokho umuntu ebuye emaholidini nje ngikhuluma ngomoya ongcwele. Sazoqhubeka futhi ngifundise ngaye. Mhlawumbe ngizofundisa ngaye kuze kushaya iPhasika. Uyabona? Fundisa ngomoya ongcwele. Have a relationship with the Holy Spirit. Oh, amen. Uyabona ke uma njengoba singabantu nje sisindisiwe singabazalwane mamoyo wonke umuntu la wonke umuntu including myself uyasindiswa abese usizwa umoya ongcwele kulento okuthiwa abanye bathi into yakini. Wonke umuntu unento yakubo la.
Yabona khona umuntu oke abehlaza abe rude. Uthi uyahlehla kanti lento owakazungu isibongo. Yalinganisa. Abafuna inxolelo ogwabini omanzini. Yabona khona into okuthiwa eyakini. Uthothi uhlaza awuzwa. Khona abantu noma besindisiwe uthothi abaxoleli. Uthi umuntu uyahlehla into yakubo. Kubo baphila ngamaqhubu. Uma kubambele nje into ukuthi ngqi akasayiyeki. Yabona abantu banensila yakubo. Hayi ngikhuluma kahle ke ya. Ngikhuluma kahle ngoba ama-Afrika. Uyabona kukhona insila yesizwe. Yokuthi nje umZulu, yokuthi umXhosa, yokuthi umVenda, yokuthi uMpedi. Khona insila nje, khona insila. Yabona amaZulu nje, ngikhuluma ngamaZulu ngoba ngiyawazi owakithi. Yabona amaZulu nje ngokwesidalo anenkani. Yabona masuthila nomZulu uthela nenkani yakhe. Uyabona hey. Omunye umngani wami, one of my best friends, Vala Put. Ngiyabonga media, ngiyabonga kakhulu.